Yo. Ngangazi ukuthi impilo after matric inzima kanje. Ngangazi ukuthi nami lesimo soke singifice sokuthi ngihlala ekhaya ngijikeni ilanga 24/7. Akuhlangani lutho, akulungi lutho. Nami ngithi ngiyazama ngiqaphela 350 lutho akuhlangani. Unyaka amasithathu lo ngihlala ekhaya lo ngaqeda matric. Kodwa lutho akuhlangani lutho. Nami ngikhathele manje ukuthi ngondliwe ekhaya. Sengifuna ukuthi nami ngeke ngibeke isinto etafuleni njengosibamba abancane. Kodwa-ke asithembe kuzolunga. Ngisho kunzima. Hayi impilo yami inzima kakhulu. Kwamina ngisafisa nje kube yimini. Cobe nje ngazalala kule kombe uTsepe kanjena. Ngaza futhi nje ngiqeda isikole senginamabhizinisi endaweni yasekhaya. Hayi. Mina nomshini lekhaya sisancane umshana. Ngeke. Endawo khona kumshaya. Ngoba manje nakho uma wakhe amkhulumele la. Ngoba wazi ukuthi nguyena ongodlayo. Mina ngamshaya ngiyadlala ngahlisi kubuhlungela ngazi hayibo. Kodwa akusenani kodwa hayi. Sobona nami ngiyongilungela ngidla kodwa nyaka wesithathu ngihleli. Angiva sithi angitholi umsebenzi abangani bami bayasebenza manje. Ngidona kokwenza lokho hayibo. Ungenile. Lokho umshana kuzozwa kahle. Ngizokuthuma esitolo ke manje. Ngizozwa kahle sizozwa mina ke manje. Longena 2 740. Hayi, ingenile imali. Hayi angikhola mhlawumbe khona iyangipranka lo mfana lo Masipara. Ungene ngaphela awu sempeng madoda bantu baba abasengeke ngibe lutho yabo nje la ngingathola kokusasikorokorowana yabo ngithi ukuyobhuka nami ehotela kancane nje and ikhona ushintsho ongasala base ngithengela udrosa laba bale ekhaya ke phela ngoba manje kuzobe ngathi ngiyaphaka ngoba senginemali uphi umshana wemshana umshana kanti umshana ngekakholwe naye ngekayikholwe le ndaba wemshana ugijima uzela wena mshana ngeke umele phela ngeke umele sibhili kanje sikhwisa umhlaba uma tsapa yabona lutho la 350 wami ungenile yombili cabanga sasinemali imali wo futhi sinani sinemali hayi ukuthi sinemali nginemali uyakhumbula ngihlupheka awusho ukuthi malume siyahlupheka wathi malume uyahlupheka ngoba senginemali uthi sinemali kahle bo wena eyami nemali 350 lo ngoba abangene ibo 2 740 ama-truck uyazi mshana ngiyayishaya i-truck manje umalume lapho lona wala mntwana phezu kwana emgaqweni lo sanda wakhe isitezi la ngenhla yo manje imaki kuleyo manje kuleyo mali lo contract yakhe leyo uholwa malini 15,000 abangaki sesinemali engaka ngiyasibona iyeke le nto yakho sizoba nemali ngizoba nemali 15,000 imali engaka imali manje leyo mali leyo izongenaphi imali uthola ukuthi izongena khona le ekhadini mshana ngathi sizoba nenkinga phela manje ukuthi mengena 15,000 la ekhadini u350 wami uzovaleka ngingayinda phela 350 uyislima hawu yabona 350 lola uthi mina ngeke nje ngixathule zolunga no 350 ngamane ikhambe kwa 15,000 loyo 350 lo owami uthi mina angubangi namuntu mshana angubangi namuntu no 350 lo yazini ngambotshela lo malume lo ukuthi ayiquit lo msebenzi ngingakaqashwa kwaqhamuka ukuthi ayiquit lo 350 uthi mina angixabaniswa yilutho lo 350 wami ngeke lo 15,000 uzova 350 wami la ngamane ngibhontshe kwawo lo 15,000 hayi hamba ngamane ungitshele vele ngizohamba ngiyopha umuzi wami nemali zami mina hawu Sina siphila nokwesabuthi inkosi sophumelela na Umaskuleki imthandazo yesikuweni yafinyelela na Ngoba kukhule sibhekane nakho empela sutha sibhekane nazo kwesinye isahluko sempilo bawo ngizibone ngizuze bengingena kho thiwa zenzeka ngesikhathi why esam singemuva kho kuphela amalanga simami kodwa sesikwenzile konke isimo sesimanje
nzonzo manje, asatholi madoho manje, sidinga impande yesono.